Sanibonani nginibingelele maciko kephi nakephi la eningibukela nikhona. Mina ngusicelo ngumfokadludla. Emculweni kaMaskandi-ke ngusho balenkunzi impunga umshana wendinzonso malichiliza umuntu ngempama ubhengathi angisondele nje ngenhloso yokuthi ngikwazi ukucacisa izinto ezimbalwa engibone ngathi ibalekile ukuthi siqaphele njengamaciko omculo wesintu siphinde sizenze ngendlela okuyiyona. Uma ngabe uyi-artist uba negama elithile olisebenzisayo estage oyi-stage name sakho leso, njoba nami nje elikamama nobaba ngusicelo ngingakwadludla, kodwa uma ngabe sengingena ey'nsizweni ngingushoba lento. Uma ngabe usulitholeka igama lakho nawe olithandayo ufuna ukuthi ulisebenzise, yana ku-Google uphinde uye ku-YouTube uyolicinga ukuthi akekho noselisebenzise kuqala kunawe. Uma esekhona lishintshe ulithwige kancane noma ulishintshe nje lonke ukuze kungabikho ukushayisana kwenkomishi lapha nalaphana. Ikakhulukazi uma sekuthinta indaba zokuthi umculo wakho usiyathengisa usuqala uyagaya imali, be it uthengisa online noma uthengisa wena bukhoma. Umuntu ozwa ingoma yakho ifisa ukuyicinga ungagcina eselalela ingoma erong noma ethenga ingoma erong ngenxa yokuthi igama lakho limixekile, alikho straightforward. Ebese-ke kubaluleka ukuthi uregister umculo wakho nendawo eyifanele. Ngiyokuchaza ngelinye ilanga ukuthi uregister kanjani indawo nendawo, noma kwi-episode elandela ngiyochaza ukuthi indawo nendawo uregister kanjani. SinoSamro, uSamro ngiyochaza uma ngabe sengingena kwilokhuzane ngingena kwi-episode elandela ukuthi umeleni uSamro. Kodwa osewazi uSamro inhlangano okuyiyona eqoqa imali zama-artist noma zamaciko ngaphansi kwazonke inhlaka lapha odlalwa khona umusic. Uma uregister Samro kumele uregister as a music creator, then whoever osebenzisa umculo wakho uregister yena as a music user. Ebese kuba khona urisa nawo uregister ingoma nengoma. Ingoma nengoma iba necode yayo, ibizwa nge-International Standard Recording Code. Siphinde kube uKhapaso, noKhapaso kunendlela asebenza ngayo. Bese kuba noSampra kunendlela asebenza ngayo. So sizongena-ke umunxa nomunxa sichaze lezi ndawo zo-4 ukuthi wenze njani. Kodwa uma kuthi le-artist njengamanje lifuna ukukhipha liphuthumisela ugude, uma kuthi umuntu ohlezwe ephuthuma, lungisa kodwa indawo lezi ey'njengorisa noSamro, then lezi ezinye uzokwazi ukudila nazo later. Okuphuthumayo njengamanje lungisa indaba yakho noSamro kanye noRisa, ebese-ke udila noSampra noKhapaso later. Engifuna ukukucacisa ukuthi uma uregister noSamro kuthatha 6 weeks ukuthi babuyele kuwena bakunikeze impendulo egcwele nanokuthi iportal usunayo i-access kuyona. Ebese kuthi uRisa kudepend ukuthi uregister nini. I-registration yakho uma uyifake ngomsombuluko kushawo lesithathu kusuke sokucaca into zakho, kodwa-ke njengamanje kune-fee oyikhokhayo ewu-115 if I'm not mistaken, okumele ukwazi ukuthi bakhokhele yona. Before that it was for free ukuthi uregister neRisa. But then into ongamele uyiqaphele ukuthi uma ngabe ucele umuntu akwenzele mkhokhele, uyakhokhela umuntu osuke enza izinto ekanjalo, because leyo nto leyo usuke kwenzela i-administration. Uma ngabe uzofisa ukuthi akwenzele mahhala, be rest assured ukuthi kukhona izinto noma ezoshayisana laphana. Umuntu udinga i-motivation mayisebenza. Uma kuthi umuntu one-interest emsebenzini wakho, motivate ngandlela thile ukuthi aqaphele iphutha ukuthi alenzeki. Kodwa wena uzovele nje ufuna ukuba nje umdajukelwa nje izogaxela lapho ibhasobhe lapho. Ebese-ke siyabuya size kuthina umculo wakho usuregister wawuqeda-ke musu udistributor nakhona khona uTuneco, kube khona noDistrokid nezinye-ke ey'ningi ey'hlukahlukene engengikwazi ukuyibala. Kodwa ngibala uTuneco because ngisebenzile naye uTuneco ngo-2019 ngirelease i-album yami. Engifisa ukukuveza ukuthi uma ngabe kuthiwa uregister umuntu kuzona lezo nhlangano lezo, qinisekisa ukuthi uyamkhokhela, cause uzofika ukhokhe ingxenye ethile eye-distributor, ebese kuba nengxenye ethile okusuke kumele uyinikeze lo muntu osuke ekufakela umculo wakho lapha ukuze abe motivated. Uyibambe leyo interest yomuntu iyanakhuza iyahamba ifade, and uma ngabe azi vele ukuthi awumkhokheli ngalutho, ngisho ukuthi akwenzeka iphutha akakuzukuba nandaba ethini, yabo. Engifisa ukukuveza-ke noma engifisa ukukugqamisa ukuthi leyo mali osuke uyinikeza lowo muntu lowo isuke ibizwa nge-administration fee. But i-fee lo ikhokhayo ye-distribution osuke uyikhokhela i-distributor isuke ingahlangene nalowo muntu lowo. So qonisa kulezo ndawo-ke register igama lakho, isiqiniseko sokuthi akekho lisebenzisa lelo gama lelo, uliregister bese uza kumuntu usuphethe into ey'fanele, ufika ne-CD cover eyi-high quality kuyena.
okokuqala lokho i-CD cover umnikeza yona noma i-artwork umnikeza yona qinisekisa ukuthi i-high quality, because uma ngabe ingekho i-high quality futhi ingekho kuma-dimensions afunakalayo, 12 cm by 12 cm you can never go wrong kuyona. Okokuqala lokho okubalulekile, nakuba ingakho i-dimension but ayibe clear isithombe sicace because bazosirejecta uma ngabe singacacile. Okwesibili, qinisekisa ukuthi ingoma zakho ziku-wave format noma ziku-MP3. MP3 sokunoma at least uma ngayibeka ngaleyo ndlela leyo. Okuhle noma okubalulekile azibe ku-wave format. Why i-wave format? It's because i-wave format i-high quality, nanoma sebeyicompressa bona ngeke kulahleke okungako kwi-quality yomusic wakho. So qinisekisa-ke lezo zinto ezimbalwa. Up until next time siphinde sidibane, ngithanda ukubhubha. Hlalani lapha-ke kwiMaskandi Talk, uhlelo lakhona engizote ngibuya nje ngintibhotsho nje nginiphi indaba ezimnandi ukuze nikhule nibe right, sonke sibe right. Ngithanda kabi uma ngabe wonke umuntu right. Ngiyabonga.